singathi nje bebese practicing ukunyusa izinga labo bebekulona namhlanje. And even i-commentator ukhipha emagesi ushabalala menzi save kuthiwa aw akanconywa lo uMahopa unikele ukubeka emuva uMahopa ngabe ungenile uMahopa wenzani iphasa inswephu kanje kaMfuke akanconywa ukukhipha kuthiwa usebenzi kahle mina bengingafuni singene game. Sanibona bafethu igama lami nguSanele aka uDonso Enkabe bafethu we are back with another video namhlanje bekudlala iMagesi versus Orlando Pirates eyawina ke Orlando Pirates lo mdlalo ngamalengiso abantu abakorile Tito Hayi noma singabashongo namhlanje noma swangayi abantu abakorile nescore noma singasishongo. Okay, this video is 3 points dedicated to the winning of the Orlando football club. bazothunela ukhonja une favoritism. No, this is a kuzothi ufana no referee base South Africa abafavor ama team esowethu. No, uyabona buka nje kwami ulokhujana u20 minutes wale game. Hayi ukubuka u20 minutes. Ukubuka ama events enzakalile. Okay, kodwa ke awushaya iintro nesingeniso kahle sizongena. Bafethu please don't forget ukuthi nisifollow at YouTube starting 11xi ngihamba noSibuda Lebuda. Sibuda mfethu bona kanjani igame? Moja kunjani? Sure. Nginibingelele ma subscribers zethu sibonga ithuba sekhona futhi again starting 11 but before ungene mfethu mina bafethu ngithi congratulations to Orlando Pirates for winning iBetway Premiership 2025-2026 season bafethu abanike le league sekukuningi ekwenzakalile bafethu hayi maningi ama sacrifice eniwenzile bafethu mningi inkulumo so ithatheni bafethu sesizobona next year but siyanicela Orlando Pirates bafethu sinicela ukuthi nincenge uchairman asifakele iVAR next year. Ayiseni sekonakele bafethu kuningi kwenzakalile bafethu nolokhunye ne-executive yenu Orlando Pirates umcebo Dlamini washo wathi this season uDr Ivan Khoza ngiyamkhotha wathi uDr Ivan Khoza must do whatever possible whatever necessary ukuze iOrlando Pirates iwin league. So leyo all means necessary iwona ke lo sokubonayo wenzeka. So siyanibongisa Sibuda. Sesiphinde sangena futhi Sibuda Lebuda AK Sibude Lebute. Ibona kanjani igame? iMagesi iwumuvisile umdlalo from the smaller nyana ground to the big ground. Yabo mabedlala neOrlando Pirates bayawumove kodwa mabedlala namanye ama team bawenza lapha. So ama game mabewayisa kuleli ground laseseshogo basobenzelana leli lincane kusho ukuthi basuke benzela ukushaka mnandi low block ama team amakhulu angakwazi ukudlala kahle. Ngithi manje team ene pace nekwazi ukudlala ama long ball egroundini elincane iyafinyezeka iya-affecteka kahle kuba nama offside amaningi egroundini elincane kuba lulo ukulokhujana usheshe umake ma uphambili usheshe ufike emuva yomaka uma uhlaba ngejubane uyaphambili ibhola lisheshe liphume ma ulijaha. Enye futhi enye into engiyibonile iMagesi yenzile inika ushabalala ilokhunja start ugoalkeeper namhlanje ungakazi adlale. Kukhona ama players cishe 2 or 3 angavamisile ukuthi abe ama regulars. And bashintshe 8 players bashintsha nje baqala ngawo. Yabo like omunye umdlali wakhona noma singasamshonke igama
unama games ayi8 this season omunye unama games ayi3 wadlala against iPirates ngoJanuary wadlala nge5 against iOrbit College 5 May manje ngoMay ngoba sedlala manje amagama sifuna ukuwasho kodwa lokho siyakwazi so ungabheka ke nawe ukuthi so ingoba beundermine iPirates noma ingoba kunjani cishe bathi nje liyabona laba bangavamisile ukudlala bazoyidukuza iOrlando Pirates and futhi bafaka egroundini elikhulu hayi ngoba futhi befaka uB team so bafaka egroundini elikhulu futhi abasiyi uB team futhi bazoyishaya iOrlando Pirates ngicabanga ukuthi beyifuna kanjalo iMagesi FC ayi mana Magesi kubani top 3 top 3 kufike kube number 16 ku number 1 mawuqala ngale ngemuva yona iMagesi alahle iMagesi number 1 moliphendula i-table number 1 ingakho ke benginendaba nale game banendaba ngaleli game bayifaka eground elikhulu bafaka abadlali abangastark umdlalo ukhipho beqala nqa ukungena kule season yabo izinto ezikanjalo yabo coming to the game yabona nje oDion Hoto uTito apolisi bebese practicing uSipotsheni ngimbone kanye kwi-first half angiphindanga ngambona ungabusawafaka ama game ngivele ngabuka ukuthi okay base practicing kusho ukuthi bazozenzela noma ngayini yabona ngavele ngathi othi ngiyocwaninga kahle ngizobongele iPirates yabo sekubadiqilela isithunzi kusho ukuthi apolice ugeneral kumfanele ukuthi abe yiplayer of the season yabona uTito ubengabambeki nje sekubadiqilela isithunzi phansi and even yabo singathi nje bebese practicing ukunyusa izinga labo bebekulona namhlanje and even i-commentator ukhipha eMagesi ushabalala menzi save kuthiwa akanconywa lo uMahopa ulibele ukubeka omumva uMahopa ingabungenile uMahopa wenzani iphasa inswepu kanje kaMfuke akanconywa ukukhipha kuthi usebenzi kanjalo mina bengingafuni singene game kanjalo sibala amagama abantu yabo bise practicing yabo ishayela amagoli first half ishayela amagoli ayo second half ibhola elisezingeni eliphezulu kakhulu edlalwa iOrlando Pirates namhlanje yonke into nje ibafanele umnandi yabona Pirates mfethu kuzanywe ngayo yonke indlela yabona isiyabonga ke iPirates ukuthi cha umsebenzi muhle wokuthi kuzanywe umzanye kanje ukuthi siyiwine iChampions buzo wabhala iChampionship wabhala ukuthi umlandeli iArsenal Football Club neOrlando Pirates bangama championship kule season ya 2025-2026 singazike kodwa phela ngithi manje umlandeli weOrlando Pirates useqhathanisa i-team esebenzele ngokudlala kuphela egroundini ne-team kube i-collective effort khona no referee lana yazi iPirates mfethu yazi ikwazi ukuwina ama game ingadlali angithi ayibona thothi kudlala iSundowns nenye team kodwa iPirates izoyiwina lo game leyo ingadlali ihlelele phansi noma iscore isho 2 points iyakwazi ukuwina ama points ingadlali ngenxa yokuthi ureferee lo uzokwenza la uzokwenza sure ukuthi iPirates iba ku advantage cause khona umdlalo weSundowns okuyicard uthola icard elimenza ukuthi abe kwi-card suspension elinye lama card was a useless card ukuthi uxhawula akafuni ukuxhawula omunye umdlali egroundini akuzwanga kuzoxhawula yabo uma kuzoqala igame kushawula yini ilapho kuxhawula khona abadlali abanye besuka ngapha ileso sikhathi ke sokuxhawulana yabona ugame ureferee masethe pro u90 minutes plus injury time mayibe khona so uphelile umdlalo that's the time yokuxhawulana and then kuyoxhawulana esontweni uma kusadlala nje ibhola nani isikhathi sokuxhawulana nje indaba yokuxhawulana
kuxhawulana abantu abathandayo ongafuni ukuxhawula ngeke utholele ikhadi laloko akusiyo umthetho webhola ukuthi fanele uxhawule omunye umdlali akukho nje kuma rules ukuthi you have to shake hands even during the match kodwa umafukwana buzobona begcoka iplayer suspension umdlali angeze ukuba khona kwi last game leyo nto ibenefit abani ne hayi bafethu hayi futhi imanagement ePirates iwenzile all means necessary njengoba kwasho omunye wayo imanagement ukuthi hayi mele yenze whatever possible ukuthi ileague iphelele kwiOrlando Pirates hayi siyayibongela iPirates bafethu ama-Pirates ke njengegama lenu niyawazi ukuthi ama-Pirates ezani ama-Pirates la atshontsha imikhumbi yaba yabona nje lapha kufika ama-Pirates ayithatha into ngengivume into ekungeyona yawo ayithatha ama-Pirates kenze njalo ke so lawo kusho ukuthi wase-Orlando Pirates lawo njengoba siyithathile ileague nje izoyithatha next season ne-Champions League ngeke i-Champions League ne-VAR lapha futhi ama-players e-Pirates namanye ama-team azoyithatha ibafana yise kuma-quarter final njengoba kuyi-World Cup hayi nama kune-VAR lapha inkinga i-VAR ku-World Cup naku-Champions League angani uzobe khona ref abongilo Tom nalo lineman lo okhombi offside engekho kuleyona bazokwenza sure ukuthi makukhona abadlali nje abakhona ngeke beyenze amaphutha lapha phela la maphutha abawenza la abawenza amasibungu siyakwazi lokho laphana ngeke they won't even noma berefla le Africa abongile Tom hayi abawenza amaphutha bayazi ukuthi lapha bengaphuma isamagundwane kanti ithembeni ibafana noSafa no-PSL njengoba kuyiwa ku-World Cup hayi asazi bafethu so bonana kusasa sekudlala iKaizer Chiefs iKaizer Chiefs bafethu iyadlala kusasa ngo5:30 so njengamanje I'm sure oNdlovu bayajima bashama karate ukuze befike kusasa bezokwazi ukudisplay ama skills abo ama spin kick manje ngibona phela ngithi badlala nesikhukhune isikhukhune angiboni ukuthi sinayo igame against iSundowns kulomdlalo osele asinayo igame against iPirates so ngeke sifike ispin kick sidingo sama-spin kick asikho hayi asazi kodwa sobona kusasa ukuthi ama-spin kick because ngiyamshow out of ama-spin kick ngiyasho inyawo zaNdlovu bayayimassage manje ukuthi yabona moliphamisa lize ngapha yabona ngoba last time ushaya isifuba awuzama ukuthola ikhanda manje hayi bafethu siyabonga